Informative, entertaining, and straight to the point. News Avenue, where the truth meets the streets. Shoot it. All over obelisho utholakala all over namhlanje kodwa ngiyazi-ke nje ukuthi sivakashele emzumbe ya iseduze kwakhe kakhulu igama usize Blose i-News Avenue sikhuluma nongqongqoshe sikhuluma udaba olubalulekile lama-drugs ngqongqoshe intsha eningi ithe shi kuma-drugs yenziwa njani le ndaba? Ngiyabonga kakhulu sibone nathi njengomnyango wezokuthuthukiswa komphakathi ukuthi ngeke sihlale singenzi lutho kulolu bhubhane olubonakalayo olugcwele izwe intsha yakithi impela. Sasithi ngokusebenzisana nama-stakeholders noma izinhlaka ezahlukeneyo ake size la kule ndawo yasemzumbe sithagethe yona ngoba kukhona uhlaka elibizwa ngokuthi Provincial Substance Abuse Forum engilicherayo. Lube selehlake ukuthi komasipala kube khona i-local drug authority ekufanele komasipala ihlale ikhulume nezindaba lezi zedakamizwa nophuzo oludakayo. So-ke umzumba unalo-ke leyo forum kanti kuyenye iy'ndawo ezinama-challenges amakhulu. Ingakho-ke size lana-ke namhlanje sibonga nje ithuba loku-interact-a nomphakathi ukuthi uyikhulume sijabulile ukuthi attendance abantu abaningi bekuyibantu abadala abathe nabo ebasukuma ngoba bathi uma ngabe ingane yodwa endaweni ku-affecta imindeni ku-affecte umphakathi wonke kugcine kungasahleliwe ngokuthula ingakho-ke abazali nabo bebegcwele beyikhulumela namhlanje. Kodwa kuthokozise kakhulu ungqongqoshe ukuthi kube khona nabantu abasha abathi bona bangena bakwazi ukuthi kuphuma kushuthi kuyaphumeka kule nto. Kakhulu bazofundisa abanye abantu abasha ukuthi ungabusaqala njengoba neteam yethu beyisho njalo ithi focus on prevention ngoba mase ungenile kuzoba nzima kunezinto eziningi labo nje abantu abasha basenzele umsebenzi omkhulu nokuthi abantu bafunde ukungahlulelani ukuthi bacabanga ukuthi lezi zinto zingenzeka kubantu abanjani ngoba omunye umntwana uthe njena wesele iy'dakamizweni ezinzima kakhulu ey'phezulu kodwa ekhaya bengazi bengakhona uyabo. So kubalulekile nokuthi intsha ifikile yayikhulumela iyayibuzela yona imibuzo. Kuthokozisa kakhulu futhi ukuthi njengabe iy'dakamizwa igcine kukhulu emphakathini yethu ukubona nenkosi ushinga nayo iwuhambelile lo mcimbi omkhulu. Sithobele kakhulu njengoba ewusihlalo wamakhosi esifundazweni uma sikhuluma ngokuthi zonke iy'nhlaka ezahlukahlukeneyo azibambe iqhaza kule nje i-Provincial Substance Abuse Forum bakhona ngisho abamabandla ngisho abenkolo abamabhizinisi ngoba wonke umuso umyalezo nenkosi ushinga ewukhulumile yawuqondisa kakhulu ukuthi namanye amakhosi yawancenga ukuthi ey'ndaweni zabo ababambe iqhaza bathi babenemihlangano le abayihlalayo ey'nkantolo nasemphakathini balufake lolu ndaba ukuthi isizwe siyabhubha siyaphela ngenxa yey'dakamizwa so ngabi nabo abaholi bakusasa. So abantu abasha basondelane ne-social development especially laba abafuna ukuthi bayikhuculule impilo yabo baphume ey'dakamizweni. Kunjalo kodwa futhi nalabo abangakaqali intsha isi-challenge-ile ukuthi ezinye zezinto fanele sandise ama-skills program izinto ezenziwa yintsha emphakathini. Sinako-ke lokho njengo-social development bakhala abantu ngamathuba emisebenzi so-ke even before azayosebenzisa noma esefuna ukukhuculula sine-challenge ukuthi asibavezele amathuba akhona intsha kube khona into eyenzayo kodwa basondele njengoba u-social development isebenzisana nama-NPOs nama-NGOs amanye wawo siyawafanda njenye nje kade ikhona la esifundeni soku esilekelela ngemali ngoba abanye babe ney'ngqinamba zokuthi akasenayo-ke imali yokukhokhela u-private rehabilitation so sithi-ke mabasondelane kakhulu nomnyango wethu bazosizakala. Sibona kakhulu besikhuluma no-MEC uMbali Shinga okade sitshela ngey'ndaba zama-drugs nokuthi intsha ayiphuma ichelelane nama-drugs because ama-drugs ayingozi kakhulu and bese ungene kuwona kodwa kuyaphumeka into engichazayo ayishoyo. Impela nje sizoletha lo myalezo ukuthi ubisi kusengabutheka.
i-News Avenue. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, usifollowe kuma-pages ethu ku-Facebook, Twitter, Instagram, nawo wonke nje ku-TikTok uzosithola sikhona. Usizwe Plus signing off.